Aw baholi bami nize ningisuse kabuhlungu kangaka ngizwe inhliziyo ithi gigri khala umkhonto wakhala enhlizweni angilalanga. You are no longer a member of a national and executive committee. Majola removed you. Angilindeleke ukuthi umholi wami Majola ungifonele ungibuze ngale video since ungazange ungithinte futhi ucela ukuthi ngiyoyisusa lapha. Uvele wangisusa kubuhlungu thuswa kanje. Gigri ngazathi uyaxoshwa. Angixoshwanga mina emkhontweni. Bayangibuza abantu abaningi ukuthi zikode kwenzakalani kusasa lakho nomkhonto wesizwe kwenzakalani. The answer is I'm no longer a member of a MK party. And I don't think maybe ngelinye ilanga ngiyoke ngiphinde. Bakhona ka abathi ngihamba nalenhlangano ka Floyd imayibuye. No, angiyilandeli imsangano yaphila la ekhanda lami. Angiyilandeli imsangano. Kunabantu lapha ya abangafuna ukuholwa, abafuna ukuhola. Abantu abangafuna ukukhonza, abafuna ukukhonzwa. That's why belapha ya kulenhlangano ka Floyd Shibamba. Ngibuya la comrades. The reason why mina ngisulile emkhondweni. Cabanga ukuthi abaholi bomkhonto besizwe bayazi ukuthi ke nami ngisuleleni emkhondweni. Bayazazi izikhalo zami engazikhala since from last year June. Sayicela iHigh Command, sawucela umkhonto wesizwe ukuthi ke nasicela ukuba nemeeting nawo. Umkhonto wesizwe wasivumela wasinikeza idate last year June. Wasinikeza idate wathi ke na bacela ukuthi ke na sibe nomhlangano head office yomkhonto wesizwe. Sikhathi ka ku12 usuku sengilikhohle ukuthi kwakusule. Cabanga ukuthi ngaleso sikhathi yes angicabangi unational unational SG nobhala jikelele kwakubaba uZwani atazwani wayekhona and uchairperson wenhlangano ngaloso silanga ngalolo langa wayekhona. Babeze bebe nobhala ngoba zonke izikhalo zethu babeyibhala phansi. Angihamba naye uDokotela uKhehlelezi nabanye babahole sasinabo emkhondweni lesizwe abamela belapha bendabuko. Safika sazibeka izikhalo zethu esingajabulanga ngazo nabelaphi emuva abangajabulile ngazo. Umkhonto wesizwe High Command yomkhonto wesizwe yakhombisa ukuthi iyasizwa kanti futhi iyazwelana nathi. Njengoba lento ibhale phansi yayithatha isenkandla kuba njengoba injalo bazophinda futhi besinikeza idate siphinde futhi sihlangane nabo. Asiphindanga sahlangana nabo, aphindanga basithinta, azange baphinde futhi babambe ngisho ama calls ethu lapho ngoba azange baze basiblock. Sisenabo namanje on our WhatsApp sikwazi ukubona i-status zabo but azange baphinde besnack baze basiphinda basinaka futhi manje njengoba bayazi ukuthi kena next year siya kuma elections. Thina sifike sakhankasa nomkhonto wesizwe. Umkhonto wesizwe was on zero budget, on zero seat eParliament. Safike sayinikeza ama seat awu 58, sayinikeza ama seat kuma legislature, kuma provincial legislatures. Ithina lapho sisebenza kanzima sikhipha imali zethu ukuthi kena abantu esiyakubona badle, abantu esiyakubona irigala yomkhonto babe nayo, abantu esiyakubona babe nabacula bazobanandisela, abantu esiyakubona babe netransport badle, bekwazi ukukholelwa kuthini ukuthi kena njengoba sibancenxe ukuthi bengene emkhontweni izinto zabo zizohamba kahle, bazokhululeka when it comes to economy. But kukho konke lokho ubaholi bomkhonto wesizwe kube yizeleze. Why ngithi kube yizeleze? Khonto wesizwe sinikeze ama seats awu 58. Si riska ngempilo zethu singena ema hostel. Bonke umuntu uyazi ukuthi kena
emahostela kuyingozi kanganani, but ngangiyikhanda ngihlela ama-event, ngibhadalela amatekisi namabhasi, ngihlela ama-motorcade. Ngangiyikhanda, angikhulumi ngento ukuthi mhlawumbe umdlalo, ngikhuluma ngento engangiyikhanda kuyo. Yabona, mangabe befuna ukunquma umuntu kula mahostela babezoqala ngami, ngoba I was the one who was the head kula motorcade. I was the one who was the head kula campaign. Uyabona, umkhonto wesizwe sawufaka eParliament, wathola ama-seats awu-58, sawufaka kuma-legislatures. But thina zange simeleleke. Okay, ngingayi lapho. Umkhonto wesizwe usewunama-seat. Uthema usufuna futhi ukuya ebantwini, waphinda futhi wabuya kuthini, wasithuma ebantwini. Salindele ukuthi umkhonto wesizwe uyasinikeza imali yokuyongena ebantwini. Since saya thina ngezimali zethu, ungakabi namandla, ungakabi na budget, on zero budget. Salindele ukuthi sinikeze imali ke esisoya ngayo ebantwini. Zange usinike, khombise kona ukuthi kena emkhontweni asibaleke. Kunabantu abathi mabenza ama-event njengamanje. Kunabantu abathi mabenza ama-event njengamanje emkhontweni, abahola benza ama-event, imali ziphuma zigijima. Kodwa thina masenza ama-event, senza ama-campaign, siyongena ebantwini, thiwa imali ayikho, khonta unamali. Khonta unamali, thiwa umkhonta unamali. Usho ukuthi kuya ngokuthi ubani oyebantwini, ubani owenza ama-event, ubani oyo-campaign. Mina nje ngizokubekisela nganansi lenhlangano abathi IFP inkatha lokuyangena eParliament on 1994. Angicabanga ukuthi kwake kwathiwa angicabanga futhi ukuthi yake yaba nama-seat angapheka 30, but ayikaze inkatha ikhale ngemali yokuyebantwini. Ayikaze inkatha ikhale ngemali yerigala yayo. Thiwa iinkipa zikho. Abantu abasabotaje umkhonto wesizwe bangaphakathi emkhontweni, ngoba izikipa zomkhonto wesizwe befika sizibona. Nazi izikipa zomkhonto, mhlambe nathi bazosinika siyonikeza abantu esibancencayo ukuthi beze emkhontweni, kodwa singazinuki. Thiwa izikipa iphelile, fike khishwe izikipa ezu-5,000 only to find out umuntu ayifikele kuyena izikipa ukhiphe ezu-500. That is sabotage. Zezo zikipa zishonaphi? Abantu ababulala umkhonto bakhona ngaphakathi emkhontweni, futhi bayaziwa, hayi ukuthi abaziwa, abathathwa bebekwe la, basuswe emaposition nabawaphethe. But they keep on keep on praising them. Uyabona, comrades, mina ngifuna ukungasho umkhonto wesizwe bengiwuthanda kakhulu, ngoba benginenkolelo yokuthi kena ngelinye ilanga impilo yomuntu omnyama iyoshintsha ezandleni zomkhonto wesizwe. But I lose hope emkhontweni wesizwe. Kumanje kuthiwa umkhonto wesizwe uthengisa ama-seat eParliament, kunomuntu othenge isikhundla sokuyongena eParliament, ayo yedwa ayababili. Nango-2024 kunabantu abayithenga izikhundla, abantu asingaze sibe nabo la. But bahlele eParliament ngemali abayikhiphile, which means yinto abazoyenza nango-2026 sebethole omasipala. Kusho ukuthi kunamaqatha ayobedliwa womntakabani. Is the thing umkhonto wesizwe ozoyenza? Angifuni ukugxeka ubaba uNxamalala. uNxamalala unama-intelligence amaningi, uyawasho kanjalo uNdabezitha uPhumlani Mfene. Wathi ke na emkhontweni wonke umuntu uyi-intelligence. Wonke umuntu vela suka enkandla athi ke na afika shoot isithombe noma abuye sethi ubaba uthe. Afika atshela ubaba ngamanye amalunga omkhonto ukuthi ke na uyambona ubani unje, uyambona ubani unje. We cannot tolerate that, and we cannot work neparty enjalo. Iparty le okuthiwa umkhonto wesizwe besazi ukuthi akuyona yakwaZuma, besazi ukuthi eyabantu, besazi ukuthi ke na akuyona yabantu abayingcosana, besazi ukuthi eyabantu bonke base-South Africa. Ngiyadumala ke ngoba isikhathi nasi sesiphela, kuningi bengisazokukhuluma. I submit, commanders.